guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 170,000 subs. Welcome to Amavenza TV. It's the Petro Premiership. Orlando Pirates 1, Siwelele 1. I'm joined by Uzweli, Brian, Dlamini. Yebo Sithibo, yebo my friends wethu. Bafethu ibhola seliyakhandwa ngenye indlela. Yeah. Uyazi uthulindele okunye ukuqhamuka okunye. Yeah. Thina sathatha isponsor kuthiwa Amstel. Abanye bathi bafuna ufana nathi bathatha isponsor okuthiwa yiBlack Label. Yes, njengamanje labo bantu labo njengoba sebaphuza iBlack Label sebadakelwa iKaizer Chiefs. Even nalaba bethu abadlali sebayasidakelwa. Yes. No, ngiba. Thina masizelana kuphuza thina. Ayibona. Bese bona bazosidakela. Leadership. Ama player wethu sabacela bangasidakeli. No var. Masizelana sizo support team yethu. Sure. Of which team yethu. Yes. This is our team. Yes. Mina amebhakania. Yes. Yena uze ngomsebenzi. Ungazongidakelwa kithi. No ivar. Like on serious no. Ivar. Ungazongidakelwa entweni yami. Yes. Uzosebenza kodwa uyangidakelwa. Hayi, angazi ngizoblame abani imanagement ukuthi isilethele iAmstel ukuthi bazosidakelwa. Hey, ningazosidakela. Ubani odakwe kakhulu? Kudakwe iteam yonke. Kwasamina ngidakiwe vele ngiyaphuza utshwala. Kodwa mangiphuza ngikazodakelwa ama player ukuthi bazongitshela ukuthi okay abezi kimi ukuzo celebrate ukuthi senzani. Mara that's wrong. Tina ubonile ilento man of the match today. Yes. Mokuyini? Pirates supporters. Yes. Pirates supporters they came in numbers. Yes, you respect. To support team yethu ukuthi ithathe 3 points. Yes. Kodwa yona izosithathile 1 point. That's the again. Kudakwe bani? Ngiphuzile mina. Kudakwe bani? Dakwebo. Bangazosidakela. Sibuyele kule game le ya Wednesday. Richards Bay, Thina asinankinga silinda ama player ukuthi bazoza kithi. Yes. Ngiyaxolisa kunibusele emuva. Silinda ama player bazoza kithi ukuthi hayi basibonge ukuthi hayi we came in numbers. Yes. Abase. Asazi ukuthi kwenzakaleni. Okay, sihlala endaweni ezidifferent. Mina ngihlala behind the pole khona ohlala labo hlala. Just because ukhona othe. Bhuku bani khona ozothi abaya amalandeli. Okay, sidlule lapho. Right now sagijima. Asekho isikhathi sokutesta ukuthi asitest manje. This is not the time to test. It's wafa. You put your best 11 and they must deliver. Yes. Mbuthuma. Wembuthuma. Phuza mina ungazongidakela. Siyazi ukuthi ukhule kanzima. Siyakuhlonipha nokukhula kanzima kwakho. Siyakuhlonipha nokuthi usukhulule ugogo ukuthi ahlale phansi ngoba usekusebenza wena. Sebenza phela. Ngikudefend very much. Right now I'm very close to you. Mbuthuma. Awushaya amagoli. Mbuthuma no. Angazophuza iPirates into.
This is not Richards Bay. Uyazi ngimdefende until la ngiyakhalwa ngoMphuthuma ngilo ngithi hayi uMphuthuma let's intwana yes is not time ukuzama, it's time to deliver. Yes, please deliver Mphuthuma. Mphuthuma intwana ngiyakuthanda kodwa it's time to deliver. angazokudakela kuza mina ungazokudakela akalungisa uMphuthuma. Mphuthuma akalungisa. Ngiyaqhubeka njalo nakwabanye. Sibisi captain yami. Sihloniphe singabalandeli. Masize lana ungathi ngoba uzwe isilima sithi mu bese ufaka ama supporter wona. Ufaka i-arena yonke ungazosidakelwa kwasa wena. Kuza mina ngingadawa wena. Uyi-captain. Ngisaqhubeka ngiyaxolisa bafethu leligi lena siyayifuna sifuna ngenkani. You must do well ukuthi sithathe le league. Yes. Ngivale ngokuthi kusasa bafethu ngivala ngokuthi kusasa ngivala ngokuthi kusasa 11 o'clock sine memorial service. Sasa 11 o'clock memorial service eDlamini multi-policy wall, multi-purpose wall, and then bese sine funeral nge 21 zaka March Sasolburg. For more information ningabuza mina. Danko. Mare si indaba